and standing in the shoulders sisebenza sonke egameni kaJesu kuyasithobisa lokho. Singavela emaposteni afana kodwa umusa ufana. Manje ngifuna sikuhloniphe silibonge lelo thuba egameni kaJesu. Khona abantu abafisa amathuba. uNkulunkulu eqalisa lapha abantu bafisa ukuyophelela khona. Inkolo angiphinde futhi. Khona abantu abathi mangaphelela nje mase ngifike kubelievers. Hayi basengisebenzini. uNkulunkulu sinika lamathuba at this time. Siyakubonga lokho. And umoya wami uyathokoza kakhulu egameni kaJesu. Athi impostoli omunye wabantu, I'm not ashamed to be associated with egameni kaJesu. Kunomuntu ongamdefend ungakezwa ngisho story. Uthi ayikho lonto. Because of the heart of a man. Impilweni yabadinga abantu abanjalo. Abangaphikisa abantu bebengekho. Bathi abantu nazi itho bathi ayamanga iAI akusiyena. So because of the posture of the heart that you have for the kingdom matters. Unika abaningi ithuba wamukela abantu abangeke bamukele noma ubani. Wabafukamela wabanika ithuba banikeza ithemba. Sicabanga ukuthi ke njengoba uphuzisa abanye nje ngathi uNkulunkulu avusana bazokuphuzisa nawe. uNkulunkulu akulondoloza akugcine uphile ungafi. Ungangene engozini, ungabole, ungasweli, ungalala esibhedlela. Jehova akulondoloze. Amen. Nomuzwa wakho wonke egameni kaJesu. Siyabonga kakhulu inceke zenkosi zonke ezikhona. Omama befundisi ibandla lonke elingcwele. All department present be greeted in Jesus name. Amen. Ngumntana kaNkulunkulu ngisindisiwe. Jesu ngiyamthanda kakhulu. Ngaphandle uthi nje ngumntana kaNkulunkulu ngibona ukuthi uJesu wangikhetha ukuthi ngibe yisitsha sakhe. Seyindaba ezilungileyo. Lento engiyenzayo ngiyayithanda. Yeah, ngisho ngaphinda ungibize ngisangakhuluma kuze kuse njengoba. Lokho engikwenza ngiyakuthanda ke lokho. Egameni kaJesu. Ngithanda nazi inkinga zakhona. Ayikhona inkinga. Kodwa ke sibonga umuso osigcinile kwaze kwala. Ngoba bazalwane asikho esibhedlela, asikho ejele, asikho emathuneni, sifanele ukumbonga uNkulunkulu osigcinile kwaze kwala. Amen. Ngenxa yokuthi sikulesi sikhathi sonyaka bengicela ukufaka nje uhlamvu olulodwa lesifundo. Manje bese ngiyanithandazisa sidedele inkonzo yentambama uLuke chapter 2 verse number 52. Abaningi bayamshiya ngohlubuka nami na abaningi ngohlubuka nami na abaningi ngohlubuka nami na ngohlubuka nami na ngohlubuka nami na ngohlubuka nami na
abaningi bamshiya uJesu uthi umhlabeleli uyohlubuka yinawe na angisoze ngahlukana nongithanda kangaka so thandana njalo noJesu. Verse 52. uJesu waqhubeka ekuhlakanipheni nasekukhuleni nasebuseni kuNkulunkulu nakuqala. And Jesus increased in wisdom and in stature and in favor with God and men. Elinethi Jesus grew in wisdom. Let's sebenzise leyo version ethi Jesus grew in wisdom and in stature and in favor with God and men. Inkosi busise ukufunda kwezilayo inhlangano yonke engcwele ithi amen. Namhlanje ngicela ukukhuluma kafishane about ukukhula. Oh, amen. Yes, and Jesus grew in wisdom. Jesus kept on increasing. It's a dimension. It's a dimension. Mpostoli, enye into enginakusisile lapha ekholweni inkinga zethu eziningi ayiveli kusathana ayiveli ngakhulini. Our ability not to grow sigcina silwa nezinto sasilwa nazo 10 years ago. Ngoba izimpi azili nomuntu zilwa ne-dimension. Thule bandleni. Uma usahlulwa izinto ezazikuhlula 3 years ago unenkinga yokukhula. Aw amen. Nenkinga yini bazalwane? Yokukhula. And you can ask any leader, ayikho pain oyizwa njenge leader njengokukhonzisa abantu abangakhuli. Uyazi ukuthi njalo menginezinto uzoqala iziphi zasekhishini. Uliziphi zangaphandle, uliziphi zokulala, ulwa yonke into before uzosebenza, uqala usolve izinto. Ngoba uphethe abantu kodwa abangafuni ukukhula. Oh amen. And one thing about the anointing is sensitive. Ugcoba lifu angimele sil expose kuma task lungakafiki la luze khona. Ngoba lufika selusigejana. Luhamba lisolve zonke izinto engabe solve abantu abakhulile. Bazalwane akusilona icala ukuletha ireport emva kwenkonzo. Ukuthi bekonakele kodwa sasolve sizobika. Kuthi sike saba nenkinga kodwa sayisolve. Lungukuthi kwenzeka inkinga nizoguqa phambi kwami. Inkonzo niwekhamba ugesi athi bezoguqa phambi kwakhe. Awusazi noma uEscom manje ufuna ubuyisa ugesi. Ngoba la makhamba ugesi abantu funa abanyakazi bethu sibakhulile phela manje. Ayibona igama kaJesu ngoba ukukhula ukuthi sithi sikhonza ama generator ku standby. Sithi sikhonza upetrol ufakiwe. Sithi sikhonza kunabantu abalinda ukuthi any damage siyazi ukuthi ubani ogijimayo kunokuhlangana ngamakhanda sehlanganiswe inkinga singekho proactive. Awutshela makhanda uthi awukhule lo nyaka ungakavalwa. Jesus awukhule lo nyaka unjani? Yeah, asibaleni bazalwane uJesu wakhula ngani ngokwe wisdom, waphindwa wakhula ngani ngokomzimba, waphindwa wakhula ngani ngokomusa, kodwa ungakhohlwa kuNkulunkulu nakubantu. Ngoba kuyenzeka uyithola ifavor uNkulunkulu kodwa kube nzima lapha ebantwini. Lokho sizokuthandazela ke namhlanje. Kuthi uma uvela akuvuma amazulu kuvuma abantu. Ngoba noma amazulu evumile ama office aphethwa abantu. Imthobi iphethwa abantu, imali iphethwa abantu, amathuba apha akusizo ukuvunywa uNkulunkulu kodwa bese udelela abantu. Asikwazi kuba ibandla lizodominate insuku zokugcina singenayo wisdom. Andike capasha lesi zinto elithi uJesu wakhula ngewisdom, wakhula ngokomzimba, wakhula ngefavor, ayibekiwe chronologically. Ayibekiwe for the sake okubekwa nje, zibeke ngokwama values. So ukuthi uma uthi check igrowth, into yokuqala masicheck ukuthi umuntu ukhuleni simchecka la. Yeah, ayikho into akuhlungu nje ngokugcoba umuntu kade akakhulile. Yeah, ubona umsusebenza naye uthi welele. Uma yaphambili ubamba umoya uthi angageji, angabhethi. Ngoba kunabantu uma bethola ithuba nje uyathuka umfundisi uthi ngoba ukuthola ithuba kade ukhulile ugcina ulimaza into esiyakhiwe. Ngoba uma umuntu angakhulile engqondweni kungcono angakhulumi.
Kunomuntu ovele uphoxa kuma sekhulumile uthi hawu kanti usibani manje ingane kanje ngoba uma ukhuluma sigeje wisdom. Ya kunomuntu ombona usumlobolile ukuthi I want my birthday ya celebrate kodwa la ngoba abazali bethu bangayazi uma uzophila nomuntu awuphili ngomuntu nomzimba kuphela uphila nomuntu la ayikho into ekuhlungisha ukuthi umuntu angabi nalutho la kodwa ama birthday wa celebrate akhule emzimbeni kodwa anciphe kwi wisdom. Oh amen bazalwane ngiyathandaza namhlanje may you grow in wisdom. Ngoba la ngaphandle bazalwane noma ungaba noJesu omgakanani if you can't relate with people uzogcina ugeje izinto ongamele uyigeje. Jesu wakhula wenza njalo Jesu bazalwane wakhula nga number 1 ngewisdom. Ngicela ukubuza shela kukhona neBhayibhelini lapho iBhayibheli lathi khona umyeni ukuhlangana nomyeni udinga amafutha. Kuthiwa i-requirement nje entombini ezilishumi esasizintombi i-requirement ethi ke ukuze ubonane naye udinga amafutha. Ngoba uma ungenayo wisdom uyikhipha ngisho usungenile. Ngoba ulokhu ulunguza izibali zabani uthi hawu kanti namafutha esakho uthi ke ake ngiphume ngiyolanda wami kanti uyazi umyeni kanti laba kube babehlakaniphile kwakumele bahlale umyeni asafike bese ethi kumyeni ke ngicela izibani bese bayiphakamisa bese ethi ngicela izibani namafutha bese bethi umyeni siyacela indlela sesilinde ngayo bese ngazi kudingeka amafutha sicela usiphe ithuba lokuyolanda amafutha baphume by the instruction of the bride akusiza ukuyiphumela bese uyavaleleka usale ngaphandle kanti bese ungenile. Hey bazalwane uma singakhulanga lapha sizophuma emathubeni kanti bese siphakathi iwisdom yayizothi oh Lord have mercy kwakuyini foolishness labantu abazana no5 ifoolishness ukuthi bayikhiphe umyeni engashongo. Hey utshela bakhala ukhule cela ukhule mos cela ukhule utshela bakhala awukhule endleleni ophatha ngayo imali awukwazi ukushawa uJanuary njalo uDecember uyabukwa abantu ngoJanuary usenamali. Can you grow in how you handle your finances? Asikwazi ukuba nekholo lelime elihamba umashonisa. Ngoba let me tell you something uNkulunkulu sokho usibusisile ngokwamazinga akekho umuntu ongabusisiwe la kushoda imanagement and imanagement itholakala kwisdom. Ya uwenza njeni ukukhulile kanje uthi bethi bonke abantu bagijimela impahla Christmas ugijimela uniform bese uthatha impahla endalo uyifaka istay soft ayini uthi ingane igqokani nge25 ngoba kusiza ukuswenga ngoDecember engekho amathafu kaJanuary. Ngoba kunabantu abaphika nabazali abangawu2 yena uyisingle parent. Masokhulile uyimeje abazalwane into esiqalekisa empilweni ungawazi amandla akho. Empilweni nje uyazi kunabantu manje basikhonza nje kunabantu uma sebeshumayelile ngeke ngene emva kwabo. Ufuna uwazi amandla akho ubone ukuthi hayi yabona manje hayi no sekukhuluma indala bafana hayi manje akusikho ba weak. You must know your strength. Yeah, iwisdom isho njalo uthi bebe banginika ithuba ubonga uthi hayi bafethu right. Bathi ayikho into angayisho khona kodwa akusavumelekile ukukhuluma phekwa le voice. Yeah, ungabonga nje ukuthi baba siyabonga. Bathi hayi isho na uthi it's not about ukusho. Iwisdom uthi ubani esikhuluma eqala unohambo ongakanani. Don't become a foolish virgin. Ya baphuma bathi babuya ethi umyeni bese iphakathi athi angimficanga la. Angimficanga la ngoba what if umyeni wayephethe amafutha for abangenawo?
Awu sikhulumeni bazalwane, sikhulumeni. Wathi if umyeni ephethe amafutha, ephethe nezibani, athi nje ngifuna abangaphakathi, abangenayo amafutha ngizowaprovide, abangenazo izibani ngizowaprovide. Kodwa lento kuleke wisdom uthi usuphakathi ubucabanga izinto engaphandle. Webazalwane ake sikhule engqondweni. Esikhule engqondweni. Alikwazi ibandla lithi lenze inkonzo awukho wena. Ipusha iposta yebandla uphusha ibhola. Kwalesifo luba uthele lo muntu akakhulile lo muntu akakhulile, lo muntu akakhulile. Elegenge nje liyathanda ithuba. Akasithi amen enkonzweni. Asibambe labo line abawu5 ngithandaza. Number 1, umuntu aqala wadala uNkulunkulu wamdala esemdala. And ethe semdala kodwa wamphoqa uNkulunkulu. Emdala enjalo. Kodwa wamphoqa uNkulunkulu. Umphoqa ngani na? Umphoqa ngokuthi umuntu Adam oqala wamdala esemdala, esenensimu, esenesidingo somfazi. Nalo mfazi weza nje mahala. Adam balaka yazi imvula mlomo, wazi amalobolo. Walala wavukela phambi kwento. Kuyo yonke lo provision Adam wahlulwa inyoka eyakhula. uAdam into eqala emhlula wahlulwa i-cunningness of the snake. Yes, inyoka yayihlaniphile kunoAdam ngoba inyoka was subject to growth. Adam wavela esemdala. Inyoka was flexible, Adam was not. uNkulunkulu wathula wabona wathi awule ndoda singasehlulwe inyoka, kanti inyoka ine-experience, uAdam une-existence. Baba, you can't undermine something with experience. Yeah, noma bathi ujabule kangakanani uSathane wazi umthatha kancane. Yeah, wazi umthatha kancane uSathane ngoba uSathane unamaqhinga. Kwasho ukuthi uAdam yena unomzimba kodwa akanamaqhinga. Wazi ukuthi nje sekunje. Akayazi enye into ngaphandle kwalayaziyo. Kanti inyoka iyazi yamfikela ngokuhlakanipha. Lithi iBhayibheli inyoka ithe iba flexible, Adam wangashintsha. Inyoka ithena imbuzo Adam wangaba nayo flexibility because of the absence of growth. Oh, amen bazalwane. Wathi uNkulunkulu ke from today everything I create is subject to growth. Yonke into engizoyidala namhlanje kumele ikhule ngoba iyaphoqana into engakhulanga. Into engakhulanga ikuphoqa ku moment serious. Oh hallelujah. Say amen to Jesus. Oh, I need amen bazalwane. Because if you don't grow, it means you can't match the demands of the season. If you don't grow, you can't match the demand of the season. Alibonga igama lika Jesu. Alibonga igama lika Jesu. You see bazalwane unento ufuna siyiqonde namhlanje. Nento ufuna siyiqonde. Growth is a demand of the season. Yabo, before sibuke iphiwo na yonke into asicheck igrowth. Uyazi inkinga yabantu abangakhulile? Inkinga yabantu abangakhulile ukuthi badla noma besuthi. Abantu abangakhulile benjani bazalwane? Na usondele nje kancane. Abantu abangakhulile benjani? Badla noma? Yeah. Ngoba lithi iBhayibheli in the abundance of food Adam was tested with food but he ate. Angiphindi futhi. Yini inkinga abantu abangakhulile? Badla noma? uAdam wathi esuthi. Kwafika inyoka yazomlinga ngokudla. Enakho ukudla kodwa wadla. Kodwa uAdam ogcina wathi ezile 40 days. Walingwa ngokudla at the absence of food kodwa wangadla.
yini umehluko between uAdam wokuqala noAdam wokugcina? Is growth. Ngoba akudla umlomo kodwa kudla ukukhula, akunqaba usisu kodwa kunqaba ukukhula. Utshela makhana ukhule. Kunezinto ofuna uyinqabe noma uyidinga, ucheck isandla siza ngaso. Kunosizo ongamele uthathe noma luza nosathane noma udinga. Utshela makhana ungadli usuthu, ungafani noAdam wokuqala owathi esuthi. Adam kwakumele ashite esimpulu nje, ebithi inyoka dlana la athi ngisuthi. Ithi inyoka ayidlana lo kade Adam ngishani ngisu until azavakashela uNkulunkulu makushona ilanga. Athi inkosi kunesilwane besifikile la sifuna ngidle, kodwa mina bengishani ngisu ngoba uma ungakhulile udla noma unjani. The difference between the first Adam and the last Adam is growth. Adam walingwe suthi. Esuthi like uPaulo bafethu ngathi usuthi unekhishana encane uAdam ephethe insimi yonke. Let me show you the danger of not growing. Let me show you. uAdam wokuqala wakhetha ukudedela ibandla ukuze abambe ukudla. Adam wokugcina wadedela ukudla ukuze abambe ibandla. Webazalwane, the issue here is not help. The issue is not an offer. Ukuthi offer ifike ngobani? Yebo. Ngoba phela ubunganakisisa nale nyoka nje imlinga vele. Lord, have mercy, have mercy, have mercy, have mercy. Have mercy, bambani la. Le nyoka ithi Adam dlana. Adam naye nje ngokungakhuli uyadla. Because there are dimensions you can't unlock if you have not dealt with your appetite. Okay. Kunamazinga ozogcina uwafisa. Kunama dimension ogcina uwahalela wabukela kude bungakadili no appetite. I-growth ithi kuneyimvulo onqamela ukuthi zinginethe kunongena phakathi kwama-umbrella athize. Makholwa ungamane usuke eshowe ngenyawo uye empangeni unokhayikho usizo ozoncisha uNkulunkulu udumo kusasa. Webazalwane thina sifuna usizo, check isandla. Ngoba inyoka izomenzisa into uNkulunkulu angakaze amenzise yona. Let me show you the danger of not growing. Adam, he was given everything except. Kodwa uma esedla yena uye ku everything udla except. Bazalwane nawe ngeke ni slow sondelana. Nkulu Adam wathi uNkulunkulu kuya yonke lensimi ngiyakupha ngaphandle. Kodwa inyoka imyekisa kuya yonke lento izomdlisa ungaphandle. Ungadla kanjani ungaphandle ube una everything? Ngoba ke enye isana ukuthi awukhulile ukuyeka okwakho udlo kwabani. Uthi unakho okwakho ukuyeke ufuna ukuyotaste. Ngoba elinye idemon ozobulala amakhono idemon loku-explore. Uthi ngisidiswe kodwa phela nami ngifuna ukukuzwa ukuthi muhlwanisa unyanga ngaphandle kwenkonzo kunjani. Kanti yobanjwa amademon ozongena nawo nyaka wonke. Niyangiziba njalo athi ngiyakhuluma. Ngithi mina idemon elizosibulala idemon loku-explore liyama-taste. Lama-taste ukuthi uma ngihlonisa unyaka ngiyihayi ngaba njani. Sithi thina sidakwe iwayini likamoya wena udakwe iwayini lenyama.
Ngiyaphinda futhi ubungozi ukuthi unikiwe izinto okumele uphile ngazo, uyiyeke okumele uphile ngazo, uyozama izinto ongakaze uyizame nakuqala. Webazalwane, ngiyanicela ngomusa kaNkulunkulu, nikelani imizimba yenu ibe umnikelo opheleleyo enkosini ukuze sizokwazi ukuguqula isimo sengqondo yethu. Kunezinto ongamele uyitheste ngoba zokuhlukanisa noNkulunkulu iphakathi. Ibhabhela lisho ukuthi inyoka yamhudula yamusa esihlahleni, yamthola emingakhona. Ngoba into ezokuwisa nje le sihlahla ongafuna ukusuka eduze kwaso. Hey, niyazibana kodwa enkonzweni, kodwa ngiyashumayela. Tshela makhanda into ezokushaya nje, into ezokushaya le sihlahla seduze kwakho, ngoba uma uzowiswa awuwiswa ngento ekude nawe. Sathana ngakuthatha ngogwayi, uthatha ugwayi wena, kodwa khona isihlahla lokhoma eduze kwaso. Ukuwa kwakho ke kulapho, ngoba ngabe ngithi Adam wazama wathi ukulwa, yamhudula inyoka nqaba, yamthola vele. Yathi inyoka ori kanjani nasi isihlahla? Wathi uNkulunkulu khona mina nawe la nasi ihladlana lento. Lo muntu okhuluma ngaka afuna uhlakaniphe nje ngadlana lento. Enye wisdom kukhula ukwazi ama areas obuthaka kuwo. Ya kukhula nje ukuthi mina la mina. Ya kukhulu ukwazi ukuthi mina ngidlaleni nga. Ye kuba isigora. Zazi indawo ezikhumbuza eGibhithe. Ezikhumbuza uanyanisi. Sithi thina sendleleni sibheke eKhenani uthi wena kodwa Nkosi yami uanyanisi ba zazi izinto, yazama environment, yazama jokes. Yazama trip avusa izinto osowayibulala. Yazama gathering noma ngabe wefamily azama gathering aprovoke lo yamuntu owafa kanye noKristu. So don't eat everything except. Kodwa athi inyoka yamdlisa upset yaye ku everything. Your ability not to grow, you always undermine temptations. Ucabanga ukuthi uzonqoba ukuthi hawu ngeke ngihluleke. Ubonisa uphakathi. Kuthi ngathi ngene entweni enamandla kunami. Webazalwane. Kuyokusiza ukufa maqondana nesono. Umbono usathana ume present isono noma usipresenta ngobani ubona ukuthi lento lo izongilimaza. Ya kunama boundaries ongameli weqe. Ya ungameli weqe. Khona umunye umphostoli owangipholela ngelinye ilanga wathi Ndlovu kuphi eThekwini, ngathi mina ngikhona ngicela uze la efetini lami. Mangifika nje wathi nasi sikhiye ngicela ungikhele uhambe ungivulele ekseni. Nithi mina indaba uthi ngicakhiya ngizoxoxela nje ekseni khiya. Hey nami ngishaya uvalo mangithi ngiyalala kunomuntu engimkhiyele. Uma kwenzeka lapha aqhuma igesi lapha emafletini noma kusha iflethi, lo muntu uyophuma kanjani? Lo muntu use 7th floor wathi Ndlovu khiya. Ngathi ngibuza ukuthi uhlupha ngokubuza njalo ngitheke iwahamba. Ngoba khona idimension ofuna ulwe nesono uzube segazini. Awu Nkosi yami sondelani makholo. Kule dimension ofuna umelane nomubi kuze kube senyameni. Bathi abanye wena washona lena thina siyalena uthi ngiyazi lapha inkosi eyangilanda khona. Angifuni ukudlalela ngasehlahleni engiyolingwa ngaso. Awutshela makali khiya uhambe nokhiye. Yasi lapha amandla akahambe ebebencane ngakhona. Ungabazalwane kumele uqonde usathane ukufuna ufile esonweni. Ukhonze kodwa uyinto yesono. We must grow. We must grow. Even ama repentance akatshengisa ukuthi uyakhula.
awusawe into enethise uyakhula ngoba lento i-absence of growth, it's a problem in the body of Christ. Jesus kept on increasing. Say amen. The ability not to grow yenza udle noma usuthi. God Adam wokugcina, he was tempted with food in the absence of food, but he chose not to eat. Because eating and not eating is a decision. Yeah, abafana kwathiwa ukudla kuswetafuleni inkosi bathi abafana sidle. Bathi lethana umfino. Uyacabanga ucela umfino kunesizini yenyama. Bathi abafana inyama sayithanda sinqeni i-altar eshuka kulo. Ngoba lento ongadli i-decision. Lapha sikhumbuzana sisenamandla okwenza yonke into. Nawe uyasibona nje. Yeah, sirathi siphelela shoti ngalutho. Yeah, sinemali sinayo yonke into. Singaphuma la singayiyekela senza siyokwenza okunye opposite. Kodwa sithatha isinqumo. Kuthi 26 umhla ka1 January silana nje. Sizokwenzana, sizotuba inyama ukuze ife maqondana nesono. Alibonke igama kaJesu. Cela ukubuza, what was the need of Adam to eat upset and everything? What was the need? It's an absence of growth. Ask any leader. Buza noma imuphi umfundisi ukuphatha ibandla lingakhulile. When a common mistake, simple mistake, because of your ability not to grow. Say amen to Jesus. Because abantu abangakhulile, they've got an ability to see into ongayenzanga bayeke uzenzile. Abantu abangakhulile. Yeah, umuntu ongakhulile kufike ngene umlayezo othi uma ushonile, Monday ufaka inkonzo, Tuesday ufaka inkonzo, Wednesday ufaka inkonzo, Thursday ufaka inkonzo, ngoLwesihlanu ufaka inkonzo, ufaka igross. Ngomgqibelo kuyancwatshwa. Abufike umgqibelo ngoLwesihlanu ebusuku ufaka umlindelo, ngomgqibelo ungcwabe. Nihambe. Kudlulisa into yokuqala umbono, kudlulisa into yesibili umbono, kudlulisa into yesithathu umbono. Usubuza abazali, "Usibalimani muphi?" Bathe, "Hey baba, bese sisaba ukutshela ulimele." Hawu. Ulinyazwe yini? Uthi awumlanda kuma wakhe emoshwari. Hawu. Ngifaka inkonzo Monday to Friday. Ngafaka igross, ngenza umlindelo, ngashumayela ngangcwaba. Ngoba umuntu ongakhulile uyakiyeka okwenzila nako ongakwenzanga. Umama umlanda ngemoshwari ngavela ngabona nje ubaba ungulahlile, ngikulahle ngani? Ngoba ngiqale ngomsombuluko ngafaka inkonzo. Nangale moshwari ekhuluma ngangithumelile abafundisi basebandleni ngoba phela ngeke ngenze yonke into ngesikhathi esisodwa. Kubuhlungu ukwenzela umuntu ongakhulile ngoba umuntu ongakhulile unenhliziyo engabongi noma ngamenzelani. Wazobuza ukuthi umbulawe yimi nalo mama. Endi le genge complain nayo engakhulile umuntu ubuka amabhuku. Amabhuku nje. Umuntu ubuka nje amabhuku uma senza izinto uyenzani. Emnikeleni uyavela, neshumini uyavelana, kosimende uyavela, kwabanye uyavela, uyahambela kangcwaba yini yena. Ngiyaphinda futhi all leaders they must come into peace. Ngeke umenzele lutho inhliziyo yomuntu ongakhulile. Yeah. Ngiyakutshela ungafika emshadweni wenzo yonke ngisho wazohlinza inkomo. Uthi ngoba indodana yami athi ngihlinze nami lekelela bona uthi ngifikile. Uzothi uqeda ukuhlinza unjalo ethi manje uvela ubaba wahamba sebemosela inyama ngimupho bathi uzihambile manje shuthi uyangisola le nyama yami uyayisola. Ngakuyenzele lutho inhliziyo yomuntu onjani ongakhuli tshela makala khula. Because inhliziyo engakhulile iyacomparison. Kuthi mhla kwenzo lo sibanimani kwenziwa kanje, sekwenza la mina kwenziwa kanje. Hey, it's not our problem. You've got a problem of growth. Go to Jesus. Wakhula in wisdom, in stature, and in favor with God and men. Amen. Hallelujah. Awutshela makathi awukhulele phezulu. Sondelani bazalwane sengiyathanda. Tshela makathi khulele phezulu. Yenza njani bazalwane?
khulela phezulu ngoba the more ukhulela phezulu the more izinto zaphansi ziyeka. Usondelani masibanda, the more ukhulela phezulu the more izinto zaphansi zenjani siye. Awutshela makhelwane ayikho traffic emoyeni. Ayikho traffic emoyeni, itraffic itholakala phansi. Uma bona ngathi ugudlulana nabantu, uma nathi abantu bayakuhleba, anyuka khulela phezulu. Kunabantu abayokuyeka dade wabashiya wanyukela kwilevel elandelayo. Ayikho traffic emoyeni, itraffic isemgaqweni kuphela. Your failure of not growing ukudila nezinto ezodwa for the long time. Kuzothiwa amabhano yamile yindaba khona elivimbile cha. Uma khona lihamba ngapha khona lihamba ngapha. Uma khona lihamba 37,000 feet above khona lihamba 30,000 feet above. Uma khona lisenorth khona lisewest. There's no traffic in the spirit. Uma uzangathi empilweni uyagudluleka uyashayisa yeka abantu nyuka. Awuthita ababili abathathu uthi akuphela abakuhlebayo kodwa kukhula wena. Akuphela abakhuluma kabi kodwa kukhula wena. Akupheka abantu ugqoke kabi kodwa banokhulayo. Wena khula. Kunabantu abangashadile lokho usibanibani abafanelani kodwa bona bashadile. Bona yena akashade lokho ethi yabona lo mama mdala kulelo baba lo, yabona lo mama lo kuleta mbamba ngalo baba. Kodwa nuhleli kubo kodwa une information yokubamba abantu. Usiyophatheka kabi ke manje kuthi usibanibani ungihlebile. Hey yeka abahlebayo, if you are top you'll be the topic. Yeka abantu abaphansi khulela phezulu. Amtshela bakala kuphela abakuhlebayo kodwa khula wena. Ayipheli inkinga phansi kodwa khula wena. Alipheli usizi phansi kodwa wenza njani? If you are top you'll be the topic. Phela awukwazi kuba phezulu bese ungafuni ukudiscuss. Uyacabanga nje uma ngamela Ramaphosa uhambe ebuza abantu ngithini ngithini ayikho lodwa. Ngeke kumsize lokho ngoba vele uyena ophambi kwethu. Masibhorekile futhi kodwa babuvalelana ugesi. Likhona ikhansa lokho lithi ningihlebelana phakathi ngoba uma khamba amasi lelikhansa liyabhetha ngoba uma uphezulu discussa wena. Musu unyukela njalo ephezulu kanti usensitive to discussions. Amntwana makamtaka mama 2025 uhambele phansi kakhulu. Akunyusa izinga manje. Izinga lomthandazo awunyusa izinga le-commitment akunyukela phezulu. Shaka Jesu wakhula. Khulela phezulu. Esajani? Because lapha phezulu ayikho traffic. Uyabona manje mathiwa sonke la sihamba ngemoto sonke la. Ungaphela i-hour singaphuma ngegethini. Yeah, i-hour. Khona uTshadu umzokho icima imoto uhlula ukubalansisa. Ngaphela i-hour. Ngoba i-traffic itholakala phansi. Kodwa ibhano liphatha abantu about 3,000 without traffic. Ngoba i-dimension elihambela kuyo. Khulela phezulu. Ngicela ungisize. Before offendeke kuthi usibanibani utheni. Check i-level yakhe neyakho. Ngeke umphathe kabi uthi umuntu uthe imoto yakho ngathi ixoxe. Kodwa nehamba ngenyawo. Yini aphatha kabi? Ngoba ubungambuza uthi uyayazi unlimited akayazi. Ubungambuza i-service plan uyayazi akayazi. Ubungambuza i-browser akayazi. Ubungambuza i-service akayazi. Ungaze uphatheke kabi ukuthi umuntu okuhlebile uhamba ngenyawo uhamba ngemoto. Umuntu wrong la wena. Awukhulile for i-provision onayo. Before umuntu bese khuluma iqala umcheck einambeni. Uthi einambeni unumber bani? Listen to me. Growth, the ability of not growing is always ubuza abantu buthini ngami. Kanti into elimaza abantu bebekulimaza ukuthi awulimalanga ngesikhathi bekulimaza. Abantu abazazi bafunani. People are not happy about their lives. That's why the frustration may let kithi.
Bathi abekho happy. Yini ephatha ngaba abantu uthi yakhonza thina ngoDecember? Ngicela ukuyibuzela yini ngempela abantu ngase bahala bathi hawu ithini le post 2061 hawu ngihlele enkonzweni yini baphatha kabi? Ngoba phela angithi just khonzayo. Bona bayeka mama uyangichaza phela thina silana. Hawu yini umuntu athi hawu enkonzweni kudlalwa ngabantu kufuna imnikelo ngoba imali zethu lezi. Bangena ngaphi bona? Ngoba thina uma sisindiswa kusindiswa konke okwethu. Kusindiswa thina, kusindiswa izingane, kusindiswa imoto, kusindiswa imali, bahlanganisa phi nathi? Bayazi noNkulunkulu usilandephi. Bayazi noNkulunkulu usindisephi. Bayazi abanye bethu ngabe bayathwasa njengamanje. Abanye ngabalala emathaveni njengamanje. Makabongwe lo Nkulunkulu. Asilandile ubishili lwesono. Increase your level of wisdom. Awunikhona bazalwane? Our ability yokuhambela phansi yona senze sihambe sihlangana nabantu angabe sisahlangana nabo. Tshela makani uJesu wakhula. Bamba lamagama. Growing things come to growing people. Growing things come to growing people. uNkulunkulu akasiboneleli ngokwe desire, usibonelela ngokwe growth. Lithi iBhayibheli uma indodana iseyindodana ifa layo iyaphathelwa. Kodwa uma come out of age inheritance iyadedelwa. Kunezinto oyicelayo kodwa unayo capacity yazo. Oh, can I tell you something? Everything in this kingdom responds to growth, not to emotions. It's in a growth. It's in a growth. A growth eating. Njalo uma sinikela asinikeli ngosize wephakethe. Sinikela ngosize ulo muntu esisa kuye. Growth. Enye sign uthi awukhulile kuthiwa bazalwane siyanikela. Bese uvula isikhwama uthi ucinga umnikelo kanje uthi kanje ucinga umnikelo kanje bese uyabamba uzwa ngathi ubambe inkulu dedele kancane phinde uhambise isandla kanti igrowth ithi umnikelo ulungisa usesekhaya ngoba lo lethe kuye ubona indlela ocinge ngayo usuzowuletha shothi ulethe igift that is not prepared. Uma kwenzeka nje by default or by chance thoya ekhaya kuzofika isilo uma isizulu idlula imithi yamakhosi. Ngeke uma sehamba ngimnika inkukhu. Ngoba ayikho ezingeni lakhe. Ngoba isipho awukhipha isipho sephakethe. Ukhipha isipho somuntu ofikile. That is growth. Uthi omunye wasinikela kodwa singayiboni iprovision. uNkulunkulu ubona iattitude. Uthi enkonzweni kanje uthi kanje athi uNkulunkulu lo muntu uletheke imlento kanti ngingubani kuye. Angiphinde futhi ningaqinisa inhliziyo ngiyafundisa nje. Awudli ishu ngoba unesidingo esikhulu. Uzidla ngoba uunderstand ekabani. Awuxakekile phela ngoba lutho awuxakekile ngoba uNkulunkulu ukubusisile. Ngeke apostle. Ngeke bazalwane uNkulunkulu enginike. Let me tell you something. Uyazi ukuthi yonke imibuso ekhona ezweni ayikuthembi. Yonke imibuso. Ngoba uthi uhola abentela sebeyithathile yabo. Uthi uhola abemedical aid sebeyithathile yabo. Uthi uhola uphezi UN usuyidonsele nayo. Uthi uhola uUIF now usuyidonsele. uNkulunkulu kuphela onginika u100 bese ethi ngenisa. Kodwa ifela of growing uthi awunikiwe kumele ngabe uletha u10 ugcina u90 udle wena konke awudle ngoba udinga
udla ngoba ilevel yakho yokukhula ithi uNkulunkulu ngingamchithela aphinda angithembe. Abanye sebethathile ngoba bayakwazi. Nabadeke u2-pot system yathi ngena basebedonsile kodwa yabo wena akekho okuthembayo ngaphandle kaNkulunkulu. Kodwa ethe sekuthemba unjalo. If failure of growth ithi dlana. Kanti yazi uyathena ukhishwelana. Lo yathena ukhishwela ukuthi uNkulunkulu ucela uthathe nako u10 kodwa ngicela ungimaintainele u90 ngathi u10 angukhipha. Growth. Tshela makharanti inkinga zakho ivele ngakhulini. Ya, uyabona ungakhula nje. Ungakhula nje, ungakhula. Ungakhula ngisho indlela ophendula ngayo. Baningi abantu abangaphila nawo. Ngoba kunabantu abayibiza nge-straight talker kanti bayadelela. Ya, nje mina ngiyayikhulumela. Phela empilweni awukwazi ukuba straight talker kuwonke umuntu. Kunabantu noma uma sebekhulumile usalikhipha izwi. Noma unento ongayisho ngenxa level asebeyiphilile. Wisdom. Yabazalwane uNkulunkulu makasize ngewisdom. Lo nyaka siluzwe izinto eziningi nje uhlule ukukhuluma nabantu. Bathi bathi ngakusiza uthini? Yeah. Uthi na manje ngiyalifuna elibhizi. Bathi balikhuluma phela sikuze uthini? Singakusiza. Wisdom unayo. Because if we don't take the courage of Joseph, of the coat of many colors, coat of many characters, we will lose. Ngoba ngeke ube prime minister unengqondo yodwa. There's a certain level of growth that is demanded in the church. Yazi growth ithini manje, Apostle? I-growth ithi kufuna senze ama-pledge next year for i-believers conference. I-growth. Phela asikwazi njalo sivala amehlo. Ingabe sokwenza njani? Ingabe itenda asikwazi kwenza lonto. Sikhulile manje. Abantu bafika bebancane na uzwakhulela la. Abantu bagugela la manje. Asikwazi kwenza ngendlela eyodwa. Kufuna manje sibuye Apostle ithini budget? Athi 150 bafethu. 150 abantu abawu10 ba 10,000. Abantu abawu30 ba 5,000. Abantu abawu9, abantu abawu60, 80, 120, abantu bo200, 2,500. Asipledge lo mali sifike kancane phakathi nonyaka umpostoli uma ingena ekhava indleko uma sifike ku believers conference singena indleko sizokhonza igrowth isho njalo asikwazi unyaka nonyaka siyaphesha funa manje siplan ukuthi senza njani manje uma ngena umnethwa ayingigijime ngithenga ukuthi asikwazi ukwenza njalo kumele sizoyikhava sifike lenkonzo sikhululekile emoyeni ngeke uchwekwe kusashoda ngeke wenze nje ngeke izwa ngami Nangizwa bazalwane ya ikhona session ufuna sidedicate ebusuku ukuthi bazalwane siphelele sonke asifaka asenze imali umpostoli ithini budget ithini budget uyazi u2000 wakho no5000 wakho hayi into yamanje uzoyifaka unyaka lokho uphungula ngama1000 umpostoli mingena uyazi believers conference uya etendeni sesino 70000 ufaka asikwazi baza inkomo ufuna siyikhokhele ngoNovember libona ibhuli Jehova ligcina kodwa sengeyethu kunokuthi njalo sishawa into eyodwa kade sikhula nini yabanje into engayithanda into enestress istress nje asisithole ngoba siyaphila kodwa singayifaki ngobuso stress angisifuni ufuna ukubona ukuthi yini ekhona yini engenzeka siyavumelana bazalwane ufuna sipledge next day believers conference all believers sipledge futhi ububa nathi yakubambezela ungayikhipha wedwa le mali sheshushu uthi yena ukubambezela abantu asikhonzeni ngizoyivala ibudget it's fine ngoba abanye bane-ability to do that Babazala, let me tell you something manje umfundi utoloba kubizwa ama1000 anana akekho waqala kulezi imali akekho kodwa uyadingeka ekukhuleni uyizwe ipain imali isala enkosini njoba ungayizwe ipain imisala ebuspare Cela ukusiza uyazi ukuthi thina la endlini njoba ngikushumeza manje njoba sinishumeza kule conference sikushumeza ngokuNkulunkulu osengqondweni yakho ngoba uNkulunkulu noma mina ngamshumela emkhulu kangakanani asilonge emncane la kuwe la ya ngeke ngisize ngalutho bazalwane thani amen enkonzweni
Noma mina ngingamchaza ngeSebheri ngimqaqe ngesiGreek uzophinda ucasulwe yena yilokho. Singamazulu kodwa ukhuluma isiGreek ukhuluma Yamashiyana offend wena yilokho ngoba ufuna uNkulunkulu mengimchaza alingane nosengqondweni. Unfortunately noma uNkulunkulu engamncane kodwa ikhona izinto ezinkulunkulu. Akubi incane konke. Ngoba igrowth iyakunqabela ukuthi uma ufike ebhawuzeni uthi full tank ithi imoto 1.6 bese ukhipha ikhadi kanje. Kodwa uma kubiza 1.6 enkonzweni uoffendeke. Akuoffendeki wena, offendeka igrowth. Ngoba uthi abantwana imali siyabizwa ngamagama. Asikho wrong, uNkulunkulu omncane kuwe. Ngeke simnwebe ukuze uunderstand. Kufuna wena you must progress in revelation. Yazi abanye bethu uNkulunkulu omncane ukudlula iteke egqoke ingane yakho. Kusho wena mfana ma ugqoke ila cost ufana hey ngiseshotha ngifuna ukumphoxa. Bele imali into ebelu 2000 rand kodwa awukwazi ukukhipha 2000 as a free will offering. It's not a matter of 2000, it's a matter ukuthi umncane mkhulu kangakanani. Ingakho iBhayibheli lithi ke nunikele umzimba ukuze uzoba nesimo sokuguqulwa. Njengoba ngishumela I'm trying to stretch your mind kodwa ama limitations akho ayayinciphisa. Listen to me, your revelation is your limitation. Amen ekonzweni. Siyafuna mzalwane Pastor siphendele uthuba one of the session. Yeah, funa sazi believers convention ithini budget. Asikwazi ukwenza into eyodwa ngendlela eyodwa njalo. Yeah. Inkomo edliwa lana ayidingi ibandla, idinga abantu ababili noma oyedwa. Funa simbaza ubani osithengela inkomo aphamisa isandla. Inkomo istandard sayo so 15,000 done. Siyakunika lo thuba uno December kuya kuNovember kwenza lo nkonzo. Sidinga inkomo engasidinga inkomo ezo 2 sicela abantu ababili. Cela namagusha o4, igusha lu 3000 rand, cela abantu abawu3 abawu4 basine ukuthi done. Siyadlula intendele imali, intendele lu 60,000, cela abantu abangaka ba done. Kuphi okulandayo ukudla kudinga usikupletshele. Wena ungathi mina ngawathatha amarasi omnyathatha bazalwane asikwazi ukushawa into eyodwa. Uma lo baba simthanda, otherwise uzophuma inwele ezimhlophe. Ngelilanga uzoba ngathi mdala, ngelilanga ngathi mncane, manje lethi iyagugisa lethi esikuyo. Leto uphathwa stress ubuso obushoba lephinde kudedeleke uzoyibukathi ubabona ngaki kahle ngoba ngelilanga ngathi mdala, ngelilanga ngathi umuntu omuhle, ngelilanga ngathi ikhehla kanti ustresswa yinto ebusisa thina. Ungicela makhanda ke sikhule kulonyaka ozayo. Ake senze izinto ngokukhula ngonyaka ozayo. uJesu wakhula in wisdom. Yabaleta ngikhulumayo, abantu abaningi abayithalo, abantu abayifuni into enokuhlakanipha. Yeah, abantu abayifuni into ene wisdom phakathi. Abantu abafuna ube la, abantu abafuna sishayeke. Asikwazi ukushayeka. Asifutha siyanqaba. Yeah, siyanqaba. We must become responsible ngento esondlayo. Izwa ngami kube lenkonzo ayikho abantu abaningi la ngabasenkingeni. Ngoba ukuba ngaphandle nokuba la umehluko omkhulu. Angisho senkonzweni, musenkonzweni ofunda nokuvala ifoni. Uyibeke eceleni ngoba uyothiya khona ngingena iWhatsApp. We mama uAnel seyiwisile ivalsi yakho. Ngalomzuzu ukusaqedela ukuyikhokhela kwakayikhokhela ngalomzuzu usoloko ulimela ukuthi lengane lena kuyashinyela ngapha ngicabanga ivalsi yo my friend ongayikhokhela osayikhokhela kodwa sifile. Kunezinto okumele uzizwe uma inkonzo isiphelile. Tshela makhana khula manje. Khulela phezulu manje. Angithandaza. uJesu wakhula. Everything in this kingdom responds to growth. uNkulunkulu akaphendula othandazayo, uphendula okhulile. Khula. Check your cycling. Uma uphila nabantu abangakhulile shintsha. Izwa ngami. You can't make it even in the following year with this attitude. Attitude yokuqoqa imvilopho ungayibuyisi. Khula manje.
I-attitude yokugxeka okhari nama-rice angavuthwanga kodwa ubungekho kuphekwa yeka manje. Umuntu makafaka umlomo wakhe entweni akwazi ukuzenza. Khula manje. Khula manje. Lento ukuthi ukholo usilisiwe udlane neyishumi khule kulonto. Ngoba kunomusa ongawazi wokuthembeka enkonzweni yeshumi. Ongawazi, ngeke uwazi phela ngitshela uyahla. And uma nalomqondo okudla ugcina usurrender ama demon of consuming. Ayikho into ehlalayo. Khula manje. Listen to me as I pray. Any area engicela sikhule kuye i-area of financial management. Sengiqedile. uNkulunkulu uyasibonela indlela sibonele ngayo our failure to manage. Number 1, webazalwane imali ifuna idiscipline. Yazi imali ifunani? Kuthi mhlawumbe nihlalele nje ekhaya noma nihlalele ngaphandle kuyashisa niyeginqikela nje bese ngena i40,000 iqinqini. Imali ayifuni usuku. Ha, mina kababa ngadla mina phejana hayi ngeke phejana. Hayi phejana yeka lo mqondo. Tshela uphejana yeka leyo nto yeka leyo nto yeka. Ayeka leyo nto phejana ngeke ilungu. Phejana ngeke ulungu. Xabasha imali ifuna sithi ihlelo somndeni ethi qinqini uthi 40,000 besithi. Athomile enghalelo kuyabhisha uyithulele nje. Athomi ngathi ngaye emaphulu uyithulele nje. Athi unkosikazi ngathi ngadla ice cream ase McDonald's uyithulele nje. Kubona ngathi ama request ayanda usukume uyawedwa eceleni uyocabanga. Uthi amadoda ngino 40 stina. Uyacabanga ulule imqa uyilule kancane. Ngiyacela at least ibasalwane at least akupheli ilanga elilodwa ibalance esafana. At least just a day with the same balance. Kune demon osulmoshile osunqobile. I demon le instant response to finance. Ngoba zona ngami. If you've got a leak, imali zakho ziyavuza. Awudingi imali enkulu ngoba the bigger the amount the bigger the leak. Udinga ukusolve ileak iqala. And the leak esibambe sonke la. Ileak eyikweleti. And into ebuhlungu esikweleti, isikweletu kufuna kusiqede nge-energy wasivula ngayo. Uyakhumbula ukugijima ebank. Ubaba ulayini ubekezela. Bethi uqualify u20 u30 u60,000 kodwa ungathatha in between wathi nifake yonke. Kufuna noma usuyibhadaleke ube nale ya energy yokusikhokhela isikole ngoba isikweletu usikhokhela ngendlela owasiqamba ngayo. Avele ngoma. Babazalwane, you can't call yourself blessed unengcingo ongasayibambi. Ngoba sikaNkulunkulu asinezela usizi. If we can't teach this generation ukuthi isikweletu awugqoki. Awuswe ngesikweletu, awusidli isikweletu. Isikweletu ungahlala ngaphansi kwaso ungasidrive kuphela, nothing else. Awukwazi ukugqoka isikweletu ngoba uma uthumela ingane ethi ayinele yashisa lo ngubo ngekulinyazwa ingubo eshila. Uzolenyazwa installment ehlalele kanti lento sekumele uyipheshe. Webazalwane, listen to me. uNkulunkulu usibusisile kodwa we created unnecessary debt. Sitali kwete ngenasidingo. Yeah, ngoba siphila kwi technology world manje, but we are pre-approved. Now we are prayers. Le mali uthathela nawazi. Ngoba awukwazi ukuthatha imali ungenayo plan of repayment. Ngoba imali ithathela ukuyokwenza enye. Awukwazi ukuthathela imali for pleasure. And you standing here, awusanikeli, awusathayithi, awusasizi, awusabusha ugogo yedwa i10 kg yoras ngoba uyasebenza but ucwilile. And the sooner we speak about this demon, the better. Abantu abaganiwe nje ikweletu. Abaganiwe bade ikweletu.
abanye futhi imishado yabadalela ikweletu ngoba umshado i-altari qeda nomndeni nibusiswe enkonzweni uyokwenza into enkulu mhla u-afforda ngoba ukwenza into efana nabanye ungena icapacity yabanye i-disaster ngoba kunempilo emva komshado endibuza wonke umuntu ukuthi vela akekho obonisekayo mesazoshada bakutshela abantu ukuthi ayenza into encane uthi hayi ngifuna indumezulu yani iyodume ephaketheni and the moment manje kungasaphile kahle engasa-enjoyeki uma ubuka le partner lena ilele ebusuku vele uthi kodwa ngangiboneni kule i-right ingane yabantu iy'kweletu zinibambile iy'kweletu zikwenza uphashe ngathi umdala kade usemusha iy'kweletu mayikhokhwe iy'kweletu ngegama likaJesu musukubalekela iy'ngcingo bamba iy'ngcingo yichaze yenza amaplan khokha because you will never see a breakthrough if you are in debt. Khula thina bazalwane sinesibindi kakhulu ya thina size siyoshada ungazi ne-financial status yomuntu omshadayo awazi i-credit record mhlawumbe umuntu useyikweletini kodwa you are in promise of property after 2 months awuthenge kulutho ukwenzeka kade wathatha umuntu ungambuzanga kuthi wemfo siyalibona uthanda ikweletini unjani yini ikoletayo asambe selapha echeckers noma asambe seclear score siprint ifaka ID yakho sibona iprint kubonakala ukuthi yini owayibalekela yini ongayikhokhanga ukuze sithathe conscious decision kulamafa siyabahlanganisa noma siyawahlukanisa ngoba lento okuhlanganisa okuhlukanisa iphuma kuma information anjalo ngitshela thina sihlulo ukufacana nezikweletu siyofika nini egazini abantu bashada kwi-blind spot akazi noma umuntu uyagula noma akaguli noma unayiphi chronic disease awazi uyashada njengoba umzalwane kanti sisuka ohambeni olungafani usuphakathi ufrustrated after 2 months uthola ukuthi usunento ubungenayo uyaqala ubhitha manje ngoba wabalekela ungabi nayo wisdom akusizo ukuthandana nizohlangana nezinto ezoqeda uthando ngaphakathi uyaprinta nje ubona ukuthi mina mfethu nje une account engayivula ngisafunda yangihlula igama lami langcola bese senza njani kulento no ahlukanisa amafa uthi ayikhokhe kulento mingakhokheka simisa umshado sidile nalento phela leza insuku enikwa zona insuku zalokho yebo uthi fixana izinto ezomqaya ngaphakathi abazalwane the sooner we become open and honest life will be easy uyazi ungashada nomuntu onenkinga ethize as long univumelene asisho ukuthi umuntu wathi unenkinga lahlwa kodwa akube at the interest of the partner wisdom manje yonke into sigena sithethini sivala amehlo kanje ngegama likaJesu interest lesa sikhathi ngabe unyaka noma usikusana ngabe ubane enikwa sona noma eninike sona isikhathi salokho you engage with families. Yes, you engage with families. Uma nomama uxoxa nomama mama unjani akutshela umama uzoba neqiniso hayi kuyapheka nikhohle epheke nje cela ubekezele uyaqhabisa ashunqise enze yonke kodwa nje kuphekeni into akazokuyipheka ujeke nakhona usuku ubheke kodwa nje awungeni i-wisdom ithi you ask, you don't wait for the life to ask you. Exactly. Ngithi ke nasi isikole sokupheka funda ukupheka. Naka amabhuku ke, naka ama recipe. Alibonga igama kaJesu. Our failure to understand the dimension of wisdom eyona sibekela sikhona namhlanje. uJesu wakhula wisdom. Wisdom is a principal thing. In your getting, get wisdom. Pastor now, sasifele imoto sizoshumela show. Pastor ngathi impostoli manje la ngicabanga ukugana la kanje. Wathi ikambusha into enhle leyo. Wasekhuluma izinto. Hey, ngathuka. Wathi mina ilento ngiqala ngathi inzima kakhulu. But he was honest with me. Yeah, he was honest with me. Akumele ungene with blind spot. Yeah, umuntu wesifazane ufuna ubuze. Yeah, into yokuqala nje ufuna uyazi ukuthi indoda inunu. Ingakhe noboya umzimba wonke inunu le. You can't confirm a man. Kodwa udinga inhliziyo etrainiwe
engathandazelwe phela. Etrainiwe. Oh mama, they must train their daughters. Kuthi ke uyabona ke frustration uyishiya la. Indawo yokugcina unga frustrated kuyo lapha. Umuntu uthi ubuya naye enkonzweni ethi ingabe sodlana ebuza nibuya enkonzweni, you must make a plan. Kunalokho pheka before nihambe. Awukwazi ukukhutshwa into eyodwa le ndoda idla ngisanda ebusuku. Ngifuna ukudla ngenze njani ke manje? Ngifuna ukudla. Awena udlala amademon lungile wami phaka wena ngidle na. Awuthi uJesu wakhula. Awumemeza uJesu wakhula. In wisdom. My time is up. My last statement, growth is deliverance. Kunezinto ezokuyeka mhla wakhula. Nezinto ezokuyeka mhla wakhula. Ngicela ukubuza umbuzo sengithandaza. Mhla ugqoka usize 28 namhlanje usuhlaba usize 34. Ziphi impahla ugqoka 28 ngazo? Awuzazi uzasho naphi? Ngoba uma usukhula uyakuyeka okumpintshayo unako okunelayo. Ya uyakuyeka. Kune jini engangiyithanda kodwa angiyazi yasho naphi. Ngoba yayile ku32 kanti mina sengiku40 manje. Mangeke lokuthi hayi ijini yami ngisuka kude nayo ngeke kusize ngalusho ngasuka kude nayo. The moment ukhula kunezinto asikuyeke ngoba engasafuna ukukubamba, sikuyeka ngoba usukhulile kunazo, because growth is deliverance. Bazalwane uzobona mhla sakhula koncipha ngisho ama divorce. Uma usukhulile nje into yazi ukuthi abantu besifazane bayadelela. Musukhulile nje. Cha, phela ungaphika uma ungahlani umuntu kodwa umuntu ahlani umuntu wesifazane uyazi nje. Uthi hayi le gang iya challenge njani. Futhi uyizwa ukuthi ngena ngaphansi kwesikhumba inyuka nawe. Umuntu akuphendule ngo K vele ubona ukuthi madoda. Emzini kabani. Kodwa masukhulile unendlela yokuyikhompoza. Listen to me. Do you know ukuthi every man that has killed a woman akaqala ngabulala umuntu wesifazane kwaqala kwafa yena. Ngoba thina sibheka the killer singabona ukuthi who killed the killer. Kunabantu besifazane abayibulalela wona amadoda ngoba indoda iphila ngeego. The moment iphendula kabi iyafa. Ife until uhlale nesidumbu. Ngeke icabange isikubulele bese mayicabanga. But we are not ready to talk about that. Indlela how women respond to men abayigadi. And the church is silent. Ngoba uma konakala indoda uma kudivorce uthi vele indoda iyabheda. Akekho obuza ukuthi ngineminyaka emingaki and I torture. There's a friend of mine ibandla lambizela umhlangano as I close. Lathi ibandla alikho happy ngomama. Mama uyabakhuluma uyabaxova uyabahlanganisa uyathetha akekho akanathando. Wathi lo baba lona bazalwane ngiyanizwa. Futhi anikhuluma into engingayazi. Kodwa uma enihlupha ngo 3 hours mina ngihlala naye. Hawu bazalwane hlelo kubekezela 3 hours. One day a week. Mina ngihlala naye 24 hours, 7 days a week. Yazi bathina abazalwane, bathi baba siyaxolisa. Bathi ngiyabonga. Umuntu okhalelwa lana mina. Mina unikhalisa ngo 9 to 12. Mina after 12 kwenzakalani? Webazalwane, it's a plea. It's a ask, siyacela. Indoda yafa ngamagama. Siyabona ama statistics athi GBV amadoda ayabulala. But who killed the killer?
And as a church, we are not ready to speak about those things. Because already that's the assumption ukuthi indoda iphetile. Akusiyo yonke imishado ephetile ngoba kwaphetha amadoda. In fact, nalo 10 years ophelile ukuthi indoda iyabekezela. Yenza into engayibizelwanga kulo mshado, ukubekezela. Ngoba ngeke uthi uzosizwa bese kubekezela wena. Athi Jona ukwakhela umsizo nje, ngeke uthi kuzosizwa bese kuzobekezela wena kanti umsizo kumele abekezele. But we are not ready to talk about those things. We must ask every woman, every mother, teach your daughters. They must train their tongue how to handle a king. Because a man is a king. Indoda iphila ngama praises. Awusandanezwe. Awumpanza mbuyazi mananga indoda iphila ngama praises. Because when the praises goes up, a black card come down. Umuntu osifazana okwazi ukubongela indoda yakhe akaqedi uyanikwa. Asithandazeni uJesu wakhula sithandaza shema. Asiphakameni bazalwane sithathu. Samba ke vele sithandaze babo sibongile ukuba nomzalo njengawe. Wazi wasikhumbula emini njengebandla lakho.